ngimlandele ngihambe ngiyongena mina la ngilala khona. Aliphelanga i-hour bhuti wami ngathi ngiyezwa nanguma yakhala asho ngiphume eminyango ngilalele ngalosikhathi 12 ebusuku akamshaye mina njalo umshaye ebusuku ngiphume eve ngimmemeza ngithi uyenzelani lento yenza athi ngobani mina kuthi ngamtshela ngimtshele ngithi wrong lento yenza sesikhathele sibekezelile isikhathele kuyimanje nje ngihleli khona ngihlalele wena ugada wena uma uhlukumezekile sekwanele athi ake angazi ngoba namhlanje ngizombulala yes and ukile ngaphakathi khona lento abathi ring force le ngiyayibona insimbi le yes akhiye ngama ring force awuthu phezulu naphansi athi angazi ngoba ngekho sonkena la ngizombulala namhlanje ngikhathele lo mfazi ngithi ukwenzeni athi ukhona umfazi ohlala ne-protection order egcekeni yes ithi mina usaba wena awuboni ngani le protection athi uyivikela kuwena athi ayikho into eyikhulumayo sengikhathele mangabe fanele ngiboshwe ngcono ngiboshele ukuthi ngibulele azi ikhanda lami lidume ingazi ukuthi ngithini and mangithi ngiyamlayitha ngefoni ngiyambona uhleli phezu kwakhe ngiqinile izwi lakhe lisaphuma nengane yakhala umuntu engimuzwa kakhulu ingane ikhala kakhulu ithi miye kuma ngikhumbula ukuthi okay ngoba vele khona ukazini bami nobhuti bamazala bomntala abadala yes sinyobiza bona ngihambe ngiyobabiza one day wababona abangathi umlimaza kakhulu wathi ngifuna ukuthi ngiphuma la ngisho amaphoyisa asengimbulele ngabana nto efike emqondweni nami ukuthi no man mangabulala le wendi leli ngingakwazi ukuvula ihandle ngaphansi ngikhipha uma uzame ngithatha itshe ngilishaye ngithi mangishaya kanjalo angikhombisa ucine mbathu uzongibulala athi ngayenza into engifuna ukuyenza uyazazi yena wenzani qhubeke ngishaye manje indlela kunomsindo ngayo egcekeni phela baphuzile nabanye phume nomakhelwane kuzogcwala egcekeni kugcwele bonke abantu basendaweni bengikhuza abanye bethi angiyeke into enyenzayo ngoba ngizothini beshayeka soba ngathi manje ngishaya umzali ngabatshela ngathi kunokuthi kufumala ngaphakathi mina ngizozenzana ingane zakhe ngizoyikhulisa kanjani ngoba uzobe sebusha sanibonani babukeli bethu emakhaya igama lami ke mina ngokwazi ngwakansele ngiphuma phansi lenkandla emahlatha amnyama nginibingelela ngiphansi le eGoli kwendonga ziyaduma nginibingelela ku-NEP podcast lapho khona suke sikhuluma nje ngezinto ezahlukahlukene ngeenkinga ezisuke ibhekene nomuntu wakithi omnyama ngabe izinkinga zasekhaya ngabe inkinga ethinta umzimba inkinga ethinta umoya ethinta umphefumulo ngabe nongabe kuphi nje osithi masiphila mase sibona ukuthi mhlawumbe umunye umuntu akakazabhekana nayo lo nkinga isimanga ukuthi mawufikile la ekhaya wayixoxa into uthola ukuthi akuwena wedwa obhekene nalo nkinga leyo futhi ezinye zezinto esithi masizixoxa zeyizwakala njengomlingo izwakala ngazuthi izinto mhlawumbe ezehlela kuthina noma ezehlela phela kwamakhanda ethu kuphela kanti baningi abantu ababhekene nalezo zinto siphinde simukele nawe mbukele ekhaya lapho khona ukusiphinde sibonge futhi ukuthi siyabonga ukuthi ulandelele lo hlelo lethu futhi uphinde ube usizo ufake isandla ebantwini abasuke befikile phakathi kwethu kungekhona kuphela ukuthi mhlambe uzofaka isandla ukuthi kube khona ukukhiphayo leyo call nje uyenzile iyalwenza ushintsho kumuntu ukuthi uxhumane nomuntu umbuze ukuthi uright yini kuyalenza ushintsho siphinde futhi nokuthi ubukeleke ukubukela kudlala enkulu indima because whatever suke sesikwenzile kuthola indlela ukuthi kusabalale kufike abantu abaningi so kubukela kwakho nakho
contribution. Ungakhohlwa ukucomment lapha ngezansi, ungakhohlwa na ukuveza umbono wakho because uyafunda ama comment. Nomuntu osuke senaye ngaphakathi kwethu usuke wafunda ama comment. So ama comment abaluleke kakhulu. Awuthi mosubonile mase uya comment ubeke wakho umbono ukuthi wena bungenza kanjani, ubone ukuthi lenkinga bese ngayilungisa kanjani so that sonke sizokwazi ukuthi sibe nama solution. Kuningi ke sesikhulume ngakho lekhaya, ziningi izinto esesihlangane ngazo nazibona imanga zenzeka. Into emnandi ke ngale show yethu ukuthi akukho esikuactayo, akukho esithi masikhuluma ngakho kuba ukuthi sikhanda ikesh, akusona isikesh, impilo zangampela ezenzakalayo. Mhlambe ingakho kwesinye isikhathi ufica ukuthi ezinye zezinto zethu esizikhulumayo azinayo drama. It's because we're not only about drama but we about izitori zangampela zabantu ezenzakala empilweni zethu noma empilweni zabo. Namhlanje sinodadewethu osuka le phansi noma phezulu, angazi ukuphi noma phansi noma phezulu le KZN othongathi. Dadewethu ungabingelela ababukeli bethu emakhaya, usichaza ukuthi ubani, kungani namhlanje ukanye nathi la kulamakhaza seGoli. Ngiyabonga kakhulu ukwazi. Ngicela ukubingelela ababukeli emakhaya okhona la. Yes. uNontando wakwamkhize, ngisuka eThongathi. Khabazela. Ngisuka eThongathi, ngize la ngoba nginethemba lokuthi uma ngithula okusenhlizweni yami mhlambe umthwalo ungehla ngoba sekunesikhathi eside kakhulu lento ngiyivalile ngaphakathi. Yeah. Ngingayikhulumi kanti ilokhu iqhubeka kancane kancane ngidla. Yes. Njoba ngilana nje ngisho uma wami uyazi ukuthi ngila into ngizokhuluma ngalento le. Because besivele sihlala siyikhuluma ukuthi one day kuyafunakala ukuthi lento leke sibone ukuthi siyenza kanjani ngoba sayizama ngendlela yethi yangalunga. Yeah. Inkinga ke ngibhekene nayo ukuthi sahlungezwa kahle sonke sumndeni, sahlungezwa babo sisalayo from nje emncaneni sizelwe sikhula sihlumezeka yonke into nje sibone ukuthi akuhambi kahle. Uhambe kwahamba kwafika isikhathi la ebese ngathi khona uyashintsha kakhulu ngathi seba isilwane la bese limaza wonke umuntu ekhaya ngoba uqala kwakhe nje ukwenza lokho waqala kumkhulu. Yeah. Okubaba wakhe. Yes. Wamshaya, wamlimaza. Yonke lento nje meyenza ikhanda isilonda ngaphakathi kuthina. Memlimaza. Ayikufika amaphoyisa, konke lokho nje kuyasiphazamisa ngasikhathi besisebancane kakhulu. Yeah. Amaphoyisa yamthatha. Yonke lonto le uyaboshwa kabi khona phambi kwethu. Umkhulu usuke ekhaya uyohlala emzini yabantu. Okay, shuthi idlule lonto leyo ikhulunywe ilungiswe ke kuthiwa kayigeze ke bese yaxolisa ke. Yes. Athi shuthi bekuphambana kwembono yina nobaba wakhe. Yes. Kube ngathi say understand. Ayikuthi nje mangaphazami kwaku 2007. Yes. Aphinda aqale phansi. Azosukela nje ingane engangami ngoba lesikhathi sasebancane sasafunda grade 9 soba u2 ucousin wami. Okay. Ahamba endlini afika amvalele khona amkaphe ngocelema. Hayi wena. Ngikutshela ukuthi lonto leyo ayihlukumezanga thina sodwa. Yes. Yahlukumeza ngisho ukufunda kwami ngoba esikoleni angithi besifunda ndawonye naye eklasini elilodwa. Yes. So masifunda eklasini elilodwa kuzwakala udaba ukuthi ulele esibhedlela shuthi ulinyazo baba wami. Ngalo ndlela ngangasaphathekile enhlobo kahle. Othisha bengenza inhlihlaya eklasini. Bethi ngingane kaMdlwenguli. Wayidlwengula waseKapa? No, babethi bona ngokubona kwabo ngoba namaphoyisa ayesho njalo ukuthi indlela amvalele ngayo endlini shuthi ubefuna ukumdlwengula kuqala. Okay. Bese yamlimaza shuthi ingane yaba namandla yalwa ke ukhazeni wami waba namandla walwa ke wakwazi ukuphuma endlini kodwa semlimazile. So from lapho nje impilo bingasekho kakhulu right noma sasibonile kumkhulu kodwa kwaba ngathi into edlulayo. Yes. So sekumntwana kosemncane ngophela wayesemncane ngalesa sikhathi. No9. Nathi saqale sabuka ngenye indlela ukuthi lo muntu ngathi akekho right. Asana noma udinga usizo noma kwenzakalani but amaphoyisa ke bambopha ke futhi waphinde wayoboshwa. Wahlala ke ejele isikhathi ke kodwa nje esikoleni othisha bengibiza ngawonke amagama bethi ngingane drug dealer bethi ngingane umdlunguli besho yonke into. Bethi mengakwazi ukubhala bethi akabhalelwe yimina. Lo mntwana lo? Yebo ngivume ngoba phela ngiyabona vele ukuthi into enzo ubaba wami and ayikho into engizoyenza. Hayi kusho ukuthi qhubeka isikhathi bathutheke ekhaya bahambe kokhazini bami ngincothi ngebakwazi ukuhlala and nathi siyabona vele ngebakwazi ukuhlala naye ngoba nje wathi ebuya nje ejele babengasekho.
So uqhubeka isikhathi ngifunda ugrade 9 shuthi isimo singabe right kakhulu ke kunaqala. Yes. Athi nje mebuye ejele avela abuye sengaphezulu kwamandla. It's a worse. Okuwes kakhulu wengasahlukumezi ke izingane ngoba kungasekho umuntu kwesehlukumeza umama ongizalayo ila okwakhandika kakhulu khona isilonda kakhulu enhlizweni yami because ayikho into ebhlungu njengokuthi ubone umzali wakhe ekhala. Qiniso. Kubhlungu kakhulu. Shuthi nalapho uma avula icala aphinda lisula aphinda athi hayi mhlawumbe uzoshintsha uma umuntu ophansi kakhulu. Athi hayi mhlawumbe uzoshintsha asimxoleli mhlawumbe bephuze kakhulu. Yes. Axolelweke. Hayi kuphinde kuthi ke sekuzofunda ugrade 10 ngithi uma hayi ngicela ungasafunda la ngoba lenkinga yokuhlumezeka kwami esikoleni iyaqhubeka. Izingane zingibiza ngamagama othisha nabo kuyafana. Yes. Ngizizwa ngathi angiseyena umuntu ofana nezinye izingane noma nje ngiye esikoleni ngaku right ngisaphuma egate ngoba vena sekhaya kuyashisa. Yes. Mangingena futhi esikoleni nakhona idrama yakhona. Yabo. Mangizongena ntambama nakhona ngiyazi vethi ngizohlukumezeka. Yabo so wawuma wavuma ke wathi ayi grade 10 shuthi ngikufundele la wathi ngiye ekhaya ku Bishopston ePort Shepstone. Yes. Ngihambe ngiyofunda ugrade 10 ePort Shepstone. Lo nyaka loyo kwaba kwase ku 2009 ngingakayi kufunda sengithathele mini remove shuthi ubaba aphinda mhlukumeza uma ngawo December lo mina ngizohamba ngawo ngimbuza uma ukuthi njobe sakuhlumeza ngisasekhona shuthi kuzoba ngaphezulu kwamandla phela mase ngihambile indaba singavele seqe nonke. Yebo ngalo sikhathi ingane kakuyizazu ubhuti wami omncane kuba omunye omncane bese kuba usisi wami omncane Umdala wena. Shuthi sesoba ba5. Ukhona omunye ubhuti wami omdala kodwa yena wayesefunda umatric naye ifunda ekhaya koma ngasimo sokuhlungeza uyena ubaba. Ish. Nje seyiyona nayo lento. Shuthi ke uthi ngawo 2009 ke ngithi mina ongcono ungangihlanganiseli mina imali ukuthi ngihambe. Ivele sihlanganisa imali ukuthi vele seqe sonke. Sobona ukuthi siphuma kanjani. Somlinda ngoba uvele umuntu obuya ahambe. Somlinda ukuthi ahambe then ke sikwazi ukuthi seqe January. Ngoba vele mina remove sengiyitholile. La abancane abafunda eprimary sesingayilanda noma sesesiphambili. Sesihambile yes. Hayi sihambe bese kuba simlinde ukuthi azalahla ahambeke. Ahambe mhlawumbe ahambe iviki lonke. Ubaba. Yebo bese sizama lapho ukuthi sithole imali sizama imali uma ayivumele ID ukuthi ayivumele ngoba nawe uyahlukumezeka and akamhlumezi kancane uyamushaya. Nkosi yami. Uyamusha mthembu ukumbulala athi umfazi ongelutho ngalo sikhathi ayikho into ayenzile. Ayi bese ke sihlanganisa imali seqe sihambeke amasihamba shuthi athole ekhaya singekho angabi nandaba futhi ngoba sasibuza nomakhelwane ukuthi njoba singekho uthini wenza kanjani. Hayi abathi abantu nje bambona bona right futhi kunalokho nje uyifikela nabantu bakhe nje ngoba wevele nami umuntu osifazana shuthi welokho shintshela umuntu osifazana. Hayi shuthi ke sithi mase sihambile ke sifunde ke January sifunde February ayi uma kuthi ngoFebruary athi hayi bantu abami ngeke ngicabanga ukuthi mina ngiphindele ekhaya kini ngoba egcineni kwakho konke ubabweni lo futhi basebancane labanye nalana yabona sihleli sigcwele sibaningi. Ngcono mina ngibuyele ekhaya kini mhlawumbe uzobe seshintshile sebonile ukuthi ngiyaba nomcabango ukuthi ngimshiye mengihlukumeza. Yeah. Ayahambi kanjalo ke. Ngitshela ukuthi ngathi nje shuthi wahamba namhlanje kwaphela maybe 2 days or 3 days mangaphazama. Ngathi ngiyezwa nje ngafonela omunye umakhelwane engingane lesikade sifunda mina kulesa sikole. Sasemakhaya yangifonela yathi hey uma wakho ngambona ukuthi unjani. From lapho kangasafundeki. Yabo. Manje angisakwazi ukuthi ngitshele laba abancane laba ashiye nabo. Lento ingidla ngedwa. Ingazi ukuthi ngenze njani, ngingathi ngithini. Ngibatshela abazali bakho bangihlela abazali bakho uma. Yes. Ngibatshela ngithola ikhole kanje kodwa umama nangitshela ngizwe ngabantu eceleni. Bathi hayi bazomfonela. Bamfoneleke. Bemfonela athi hayena right. Ayi ngisho kodwa ukuthi ngizomfuna ongcono mase ngiyesikoleni eceleni. Yes. Mhlawumbe ngingezwe kuyena ukuthi
uright ngempela noma wenzela mina nginganaki. Hayi ngimfonele sengesikoleni ngoba kusana lamafoni lawo efonisa. Yes. Ngimfona ngimbuza ukuthi mayazi ngiyezwa kuthiwa ukho right and umuntu engizwe ngayo ngineshow ukuthi ukubonile. Ngoba kuthiwa ekhaya bekugcwele. Uzokhishwa endlini ushawa. Athi uzongitshela kodwa akathandi ngiphazamiseke esikoleni. Ngoba ngivele ngihlukumezekile kwayikhona la ngikhona. Kwayikhona la ngibeke khona. Ngibeke ethi uyabona ngiyahlukumezeka. Ayi. Ngithi hayi, shothi ingcono ngibuye mina. Ngizohlala ekhaya. Athi hayi ngeke. Ufunda kubalekile funda. Ungabuyi futhi ungabatsheli laba bakini. Sis. So indlela ehlukumeze ngakhona nangondlela kwakwenzeka ngakhona wayimenzeni ngaleso sikhathi leso. Umshado behambile nje. Wathi behambeleni. Wathi ayekho umfazi onenqondo ongavela wathatha izingane zakhe ahambe. Ngoba nje mina washo njalo wathi iwona amagama amtshela wona. Ngoba uthi wathi engena nje. Wathi ngeke uzolalela namhlanje. Kubuhlungu dadewethu kunzima futhi. Ngizokupha nje isikhathi usazama ukugwinya amathi ungasebenza ngathi between safe namanzi mhlawumbe akhona eduzane. Okay, shothi kulowo nyaka loyo. Yeah. Iqhubeke ngifundeke ngingabatsheli labancane ngoba ngiyabazi bahlukumezeka easy. Yeah. Hayi kuthi nje qeda ukubhalwa angisasanga ngisho i-report. Avele ngathi unosheshe sambia kwayikhona lahleli khona saxoshwa. La kubazali bakama wakho. Kuthiwa ngingabuya mina ngedwa laba abanye bengabuyi. Bakushiswe yini lokho? Bathi badla kakhulu. Bangabuyi ngoba badla kakhulu. Nangempela uma wenza njalo abathatha back abantwana bakhe wahlala nabo. Ngabuyela mina. Mangibuyela sengiyenza ugrade 11. Shuthi ngiphakathi kwa grade 11 futhi iphinde ngizwe kuthiwa ayi this time kuwes umlimaze ngempela indlela umlimaze ngayo kuze wafika namaphoyisa ekhaya because vele bese bemazi ubaba. Nakhona futhi ngiphinde ngayithatha i-report ngisheshe ngihambe ngimtshela uma ukuthi yazi kulokho angisayindawo ngoba ngede ngihamba ngizwe ukuthi ubekuhlukumeza futhi and manje sekuhlukumeza kakhulu akusafani nakuqala. Ngihlale ngithi ngisahleli kanjalo ekhaya akuJanuary ngithi ngisahleli kanjalo kube khona omunye umakhelwane angizamela umsebenzi ngoba vele isimo sasingekho sihle ekhaya. So nje usuvela siyeka manje isikole? Avele ngayeka phansi ngoba lento engiyifunda vele ayikho ngileze ngicabanga ukuthi uma konjani.
angithole umakhelwane umsebenzi sho ukuthi mengithole umsebenzi ngihambe ngosebenza vele ukuze ngisize nasendlini ngoba vele hayi lo baba ulwa nje akasebenzi akanamali akanalutho uma uzamayo ngayo yonke indlela uma uhambe ecentela abantu uhambe ehlahlimo ehlakula imoba akufanele kusetshenzwe emgwaqweni mhlawumbe ethiwa kuyaqashwa bamqasha bebizwela bebonisa emaphila ngaphansi kwaso ngihambe engithole umsebenzi lo kwakumsebenzi wasesitolo ngisebenza kwathi nje sekuNovember ngiqale kahle nje kuFebruary kuthi kuNovember athi uma yazi lo muntu ngibona ngathi ufuna uqala phansi ngimtshele ngithi ungisize ungafihli ungitshele noma ngabe kuthi ukhuluma lephi igama ungitshele ngizobuya ngibuye kuDisemba babengazi ukuthi angisabuyeli ngingabuyeli khona ngiqhubeke ngihlale naye uma ekhaya mangihlala naye uma ekhaya kuthi nje January February angibuza ukuthi kanti senguyekile umsebenzi ngithi hayi bathe abasangidingi ngoba sebemthontoza basebenzele angimtshela iqiniso ngoba ngenzela ukuthi ngikade uma ngoba ngiyabona ukuthi uma meyedwa uwes laba abanye abantwana abancane shuthi kona lo nyaka loyo ubhuti wami lo munye lomdala osemva kwami yes athi naye hey ucela ukuyohlala ekhaya uma ngoba manje la focuseke kahle esikoleni mawufunda uhlezi lo babenza izinto ezomhlungumeza ingqondo nabantu endaweni basidelela basithuka ngenxa yababa njalo yes amvumele kumatha ayakahambi kusale lo munye omncane ke nalo intombazane ahambe ke eyohlala ekhaya kuma bese mina ngiyabuya ke ngihlale ke noma January February kuthi nje ngoMarch kakumcimbi ekhaya angisazi ukuthi kakumcimbi wani kodwa kumcimbi wona ekhaya ngoba khona ukhazini bami bonke naye lo abamlimazi kukhona nobhuti abazalwa babomdala kukhona ubaba omdala shuthi ke aphuze ngalo langa ke yes mephuza ngalo langa sihlangene nje sonke endlini kagogo endlini enkulu kagogo aphuze shuthi kade kuthethwa idlozi sekudliwa lento lezi esuke zenziwe made kukhulunywa nedlozi yes hayi kudliwe qedwe ke phuza athi nje sokuma ube nento nje ngitshela ukuthi ngathi ngamlandela ngemuva ngoba angazi la yakho into yokwenzana ngalo sikhathi uma unengane encane endlini ngalo sikhathi ingane ina 3 years minge na 4 years imlandele ngihambe ngiyongena mina la ngilala khona aliphelanga abhuti wami ngathi ngiyezwa nanguma yakhala asho ngiphume eminyango ngilalele ngalo sikhathi 12 ebusuku akamshaye mina njalo umshaye ebusuku ngiphume ngimemeza ngithi uyenzelani lento yenza athi ngobani mina ukuthi ngimtshele ngithi wrong lento yenza sesikhathele sibekezelile isikhathele kuyimanje nje ngihleli khona ngihlalele wena ugada wena uma uhlukumezekile sekwanele athi ayike angazi ngoba namhlanje ngizombulala yes and ukile ngaphakathi khona lento abathi ring force le ngiyayibona insimbi le yes akhiye ngama ring force awu2 phezulu naphansi athi angazi ngoba ngekho sonkena la ngizombulala namhlanje ngikhathele lo mfazi ngithi ukwenzeni athi ukhona umfazi ohlala ne-protection order egcekeni yes ithi mina usaba wena awuboni ngani le protection athi uyivikela kuwena athi ayikho into eyikhulumayo sengikhathele mangabe fanele ngiboshwe ngcono ngiboshele ukuthi ngibulele azi ikhanda lami lidume ingazi ukuthi ngithini and mangithi ngiyamlayitha ngefoni ngiyambona uhleli phezu kwakhe ngiqinile izwi lakhe lisaphuma nengane yakhala umuntu engimuzwa kodwa ingane ikhala kakhulu ithi miye kuma ngikhumbula ukuthi okay ngoba vele khona ukazini bami nobhuti bamazala bomdala abadala
Yes. Singiyobiza bona. Ngihambe ngiyobabiza. Wanede wababona. Abangathi umlimaza kakhulu. Wathi ngifuna ukuthi ngiphuma la. Ngisho amaphoyisa. Asengimbulele. Ayingabana nto efike emqondweni nami ukuthi no man, mangabulala le wendi leli. Ngingakwazi ukuvula ihandle ngaphakathi ngikhiphe uma. Uzame ngithathe itshe ngilishaye. Ngithi mangishaya kanjalo. Angikhombisa ucine bathi uzongibulala. Athi ngayenza into engifuna ukuyenza. Uyazazi yena wenzani. Qhubeke ngishaye. Manje indlela kunomsindo ngayo ecekeni phela baphuzile nabanye. Kube nomakhelwane kuzogcwala ecekeni. Hawu Sicela bonke abantu basendaweni. Bengikhuza abanye bethi angiyeke into enyenzayo ngoba ngizothini beshayeka. Kuzoba ngathi manje ngishaya umzali. Abatshela ngathi kunokuthi kufumala ngaphakathi. Mina ngizozenzana ingane zakhe. Ngizoyikhulisa kanjani? Ngoba uzobe seboshiwe lo. Uzoyikhulisa kanjani ingane mina? Ngona aphume ngaphakathi. Ngishaye iwindi ngiphinde ngiyoshalela ingane. Ngithi ngiyazama ukulivula libambe. Hayi ngitshela ubhuti ngithi ngicela ngisize amphushe ngesikhathi ngilivula iwindi ngicela amphushele phansi. Nangempela ubhuti amenze njalo amphushele phansi. Ngilivula iwindi ngidonsa umaphuma. Evele kusaye kuvaleleke ingane. Athi ke ngoba sengikhipha uma ngaphakathi uzobona lengane ngizoyikhipha kanjani. Hayi yabo lapho ngasho ngathi sengamana ngibulale. Ngeke ngibuke usiswami wena yedwa oqala nokugcina. Afele ngaphakathi aliphusha iwindi ngayidonsa ingane yokuphumela ngaphandle. Masiphuma lapho kanti vele sengibize namaphoyisa ngoba kwathi kuqala nje ngawabiza amaphoyisa bayihlezesha ukuthi mangibona ukuthi uyaqala ngiwabiza. Ufona yes. Ngiwabiza amaphoyisa. Bathi sebephumile wamthatha omunye umakhelwane. Okhazini bambamba bambopha benzela ukuthi amaphoyisa amfice ngoba enjalo uyabaleka. Akashawa ngani lo muntu? Babemsaba emphakathini, babemsaba kakhulu. Ngoba ngisho induna yafika. Kunokuthi blame yena azoblame mina. Yathi mina ngibanga umsindo. Shuthi mina ngimsukelile. Ayafika amaphoyisa, mefika amaphoyisa. Afika abuza ukuthi kwenzakalani. Excuse. Afika abuza ngifisa kwenzakalani. Ngisho ukuthi bekunemcimbi ade ukhona shothi waphuza. Meqeda ukuphuza wezendlini, mezendlini ngizomama nesekhala. Mina ngeza ngazomsiza ke. Ingakho ngicine ngibulale wonke lamawindi lawo. Bengifuna umaphumela lapha ngaphakathi. Ngoba besho kahle ethi uzombulala. Namhlanje ngeke azamiyeke uzombulala. Mase uyabhekwa akasabonakala sebalekile. Bamfuna baze bamthola. Ngoba benokuthi mesefanele abantu bengancane phela gibele ehlahleni. Ababuke nje abantu behambela abantwana ehleli lapha. Ikhohlakala kandoda. Ayike bamtholeke mabemthola. Amaphoyisa ambuza ukuthi yini inkinga yakhe ngoba uhleze eboshela amacala afanayo ukuhlukumeza. Athina akasukela ngamuntu yena anothi kwenzakalini. Ayamthatha amaphoyisa bese yamtshela kuma ukuthi kusena abuya azovula icala. Abuya azovula icala ekseni ukuze icala lisikwazi ukuthi attend. Ay shuthi ekseni ahambe kuma yovula icala ngisale ngedwa mina. Ahambe nengane. Ngisale ngedwa mina. Mangisethi ngisele ngithi ngiyabona nange emgaqweni uyeza. Shuthi amaphoyisa amdedela shuthi khona imali awanike yona amdedela. Athi mengena nje. Ngiphume ngala ngibaleke ngiyocasha ngale kapha bomdala. Ngithi ngiyafika bomdala athi nabamdala ngikufunda. Athi ngoba niyakwazi ubophisa ubabweni nama ngikufuni. Phuma uhambe la. Ngiphume. Ngiphume ngegate. Ngiye komunye umakhelwane ngifike ngimtshela ukuthi lo muntu ubuyile. Nobaba khona enze semdinga ngixoxa. Athi uzovela ezila. Uyamazi uyingozi kanjani? Hey mother. Ngihlale ngaphandle ngilento uma.
ukuthi ngitshele uma ukuthi mehla nje singangeni ekhaya. Ayi abuye uma ngimtshela singasangena lapha ubuyile lo muntu lo. Hayi sambe sohlala komunye umuzi kuyokuhlala nje omunye ugogo. Aze lokho khona noma ngabe nina nozalana. Ngibona ukuthi mina uzongenzani. Anozo ngizohlala. Sihlale kalokho gogo lona ke. Ngibona ukuthi uma udidekile ngoba futhi wedideke kakhulu ngalesi sikhathi. Ngoba uyebonile ukuthi ngempela cishwa ngalela langa wefuna ukumbulala. Ngithathe ifoni. Ngifonela umalume wakhe ngoba uma kakhuliswa ngabazali bakhe wakhuliswa umalume. Yes. Ngifuna umalume wakhe ngimtshela ngithi izimo senzima. Futhi ngendlela sizima ngayo nozongena ngathi uma ushonile. Ngiyacela nizame. Ayi bathi banayo bona indawo esingahlala kuyona. Ukuthi ngesikwazi ukuhlala nabo labahlala khona ngoba indawo incane. Kodwa bengasiningi indawo ukuthi sihlale. Hayi bese ngithi bathi bengasiningi indawo ukuhlala inkinga soyithatha kanjani impahla la ekhaya ukuthutha ke manje ngoba manje sisuka empangeni siye ePortshepstone ngophela kakusempangeni. Yes. Ayi athuma uzofanele siswakhe khona siswakhe ke we right ke uyisebenzela. Yes. Bane imoto nomyeni wakhe amtshela ukuthi uyacela mzamele ukuthi noma ngabe imoto ukuze sikwazi thatha impahla futhi size nayo yonke into yethu ngoba manje ayisewugcina ngempela kasafuni. Ayosisi wakhe angacucuzi futhi kube nje usuku olulodwa athi ngakusasa qoqani yonke into ukuthi umuntu azonilanda. Makuthiwa niyanikwa indawo qoqani yonke into. Siqoqe bhuti wami kagcwele umakhelwane egcwele bonke asho ukuthi babezokwenza ufakazi ukuthi sambila ngazi. Akekho umuntu odowengekho. Ayi siqoqe ukhona lo niqoqa nje ukhona baba sambophisa kuqala ngoba ngabatshela amaphoyisa ukuthi sifuna ukuhamba ngoba lento le izolimaza uma igcineni. Mina ngicela ukuthi nimthathe noma ningamgcina noma 3 days bese niyamkhipha baveni niyamkhipha ngoba sifuna ukuqoqa sihambe. Ngeke sikwazi ukuqoqa esingamazi ukuphi. Ngoba kwamuntu loyo ngabe ezolanda ezosilanda angamenza angazi ini. Ayi bese bayamthatha ke bese bethi bona uma ngimbona ngibathinta. Shuthi ke uma ngoba webaza abantu bangalawe eqonywe khona afanele omunye umama mbuzo ukuthi akakambonini ngala aqonywe khona athi hayi ukumbona kodwa usola ngathi uza ngapha. Ayi bese athi uma ngicela wenze sure ukuthi ngempela uza ngapha ukuze ngoba khonto sifuna ukwazi ukumeza ngala sazi futhi uma ukuthi uhleli ngalapha. Athi hayi nginesho ngoba ngimbonile gibela shuthu uza lapha. Nangempela ngiwatshela amaphoyisa ukuthi ngicela afike ngoba kuthiwa uza la ngesilale emekhona. Ngeke sikwazi ukulala. Hayi amaphoyisa afike ke afika amaphoyisa bese ethi azosithela wona azocasha ngeke azabonakala. Ngizothi mangimbone engene endlini bese ngiyabafonini. Nangempela afike kangene egcekeni. Nengene egcekeni yena abese amaphoyisa ngiyabatshela ukuthi nangu sengenile afika azomthatha ke. Asho ukuthi phela lacala liphelanga. Usavulela icala wena umuntu ofanele ahlale esitokisini ngoba uyingozi kulabantwana. Yes. Kanye noma wabo. Hayi bamthathe ke bahambe naye ke. Wathi nje phuma sabe siqoqa yonke into. Wathi ngakusasa nje kuseni yafika imoto. Salayisha into zethu sahamba. Kwaba kuhamba kwethu ke. Ukusuka eduze kwakhe. Ukusuka nje eduze kwakhe. Waboshwa isikhathi esincane ngoba ngathi ngizwa bathi mhlawumbe wahlala 2 weeks waphinde waphuma. Shuthi ke amaphoyisa asilandela khona ePortshepstone ngoba yilokho esifonele ethi phela icala bese livuliwe kumele sililandele. Yes. Hayi lokho esifonele funa nama directions sabatshela ke sabanika ama directions afika wona wasempangeni. Afika khona lapha ePortshepstone. Mefika afika asho ukuthi icala ke njengoba livuliwe ke liyangena ke lizongena ngathi umhla 7 July mangaphosisi. 7 July zobe lingena icala. So 26 zoba ngo26 kodwa thina fanele sibe seduzane mhlambe mhla 23 24 sesikhona. Yes. Ukuze bazi ukuthi liyaqhubeka sikhona yini.
Ayi sifike ke masifika nakhona fanele sicela ukulala emzini yabantu. Anikwazi ukufikela ekhaya. Asikwazi. Hayi masifika ke icaleni sivice ekhona. Likuthethwe icala ke kubalwe into asezenzile, kubalwe yonke into aseyenzile ngoba vele umuntu amacala. Bese ke noma asho ukuthi ikhathi engakanani emhlukumeza. Bese ke amaphoyisa ke athi ngoba la amanye amacala bewavule wasole ngeke sasebenza ngeke sasebenza ngawo. Sisebenza ngaleli livuliwe liqhubekayo. Bese ke bethi amaphoyisa bese angana mangothi manje noma yini thiwa naye akayikhulumela iside lakhe avela sokumathi yena into angayikhuluma nje ayikho into eningi azoyikhuluma. Umfazi ungasasebenza akakubona ukuthi uyini egcekeni. Emhlumezela lokho yena ukuthi ever since waphela umsebenzi akasamazi nokuthi uyini. Mabembuza ukuthi akakwazi uyini ngani maphi lamagama awashoyo noma iziphi zenza. Yes. Athi ngeke bazi phela abahlali naye. Ha. Bese ke ayayikhalela akathi yena waphuka ispinal cord sakhe asisebenzi. So umuntu ophila nensimbi emzimbeni wakhe akakwazi ukuthi angayokoboshwa. So ucela noma ngabe icala laqhubeka ucela bamcabangele isimeni sakhe sempilo. Futhi liqhubeke icala bese bephuma nesinqumo ke bathi ngoba thina sisuka kude isinqumo fanele siphume namhlanje. Yes. Futhi nayo imali ukuthi ize lapha siphiwe ibone enkantolo. Yes. Base bathi ke bazombopha kodwa bambophela ngaphandle ngokwesimo sempilo yakhe. Oh lolo. Athi bazombophela ngaphandle uzolokho bemcheka lokho esayine ekhombisa usakhona. Futhi okunye fanele singabe sisahlala nhlobo naye ngoba uyingozi empilweni zeingane nempilweni zempilweni yama. Yes. Kumele singasihlali nje la sihleli khona kube sihleli khona singezi kuyena noma ngabe siyafisa ukubuya singabuyi. Yes. Siphume ke enkantolo sigibele sihambe ke sibuyele eShepstone. Shothi masibuyele eShepstone it was 2013 2014 sihlale 2015 qhubeke nje ayikhona komunye ayikhothini komunye. Yes. 2016 buse kuthi 2017 angifonele yena ubaba. Yena baba. Angifonela athi ngifonela wena impela ngoba wena wachitha umuzi wami. Athi ngabe kuthiwa ungekho ngaloba busuku yayingeyenzeke into eyenzeka. Wena wafaka uma wakho umqondo ukuthi nihambe. Ngiyakwazi wena unomqondo omubi. Ngicela ungisizeke. Ngifuna lo mndeni wawuhlukanisa uhlanganise wonke uze nawo wena la ekhaya. Ngifuna inhlambuluko. Sengihambe ngahamba ngathola ukuthi ayikho into elungayo empilweni yami ngenxa yenhlambuluko ukuthi ayenziwe. Bese ke ngifike ngoba ngalosikhathi ngangisebenza. Ngimfonela uma ngimtshele ngithi kunenkulumo kanje. Ngicela uhlanganise obhuti bami ubachazele ukuthi ubaba uthi. Bese kumathi hayi uzokwenza njalo kodwa abakholwa bona ukuthi uyena osho njalo. Ngithi hayi ngizofika futhi ngizonilalelisa ukuthi utheni ngoba ngizomfonela mangifika kunini. Ngifuna iphinde inkulumo. Ongalo sikhathi ke sasesisukile ke eShepstone kubhuti wami omdala wayezama shem ngoba wayefunda ecollege ebezama nokuthi abesebenza esifunda besebenza. Wazama ke wathola indawo ke eThongathi la sesihlala khona manje. Wazama ukuthi akhe shuthi ngalo sikhathi kwenzeka le nto leyo nje sesivele sihlala eThongathi. Bese ke ngiyafika ke ngibuye ke ngifike ngimfonele ke ngithi mina sengihleli nabo ke ngibahlanganisile ke ngicela uphinde ubachazele nje abade ungichazele ukuthi wena uthi ufuna ini kanjani ukuze ngingabe ngathi mina ngikhuluma into engekho. Aphinde futhi inkulumo yakhe ayisho nje obadeshile kumina athi hayi ngitshele wena ngoba wena wahlukanisa umndeni wami. Ngaba ngihleli ngedwa kanje ngaba kuthiwa awukho wena. Inkinga empilweni yami wena. Athi woza nabo la. Angisafuna into eziningi sengifuna inhlambuluko. Inhlambuluko kumele yenze ubani uye kumele axolisa noma uyini. Akachaza nje ukuthi nje ufuna kwenziwe inhlambuluko ukuze kudlulwe kulento le. Ke bese ke siyaplana ukuthi okay ngoba sibaningi ngoba phela izingane zama siba u5 uma ngaphezulu ukugibela ukuyale imali. Yes. And abanye bancane basafunda. Ubhuti wami naye uyasebenza kodwa nje akubona umsebenzi wakhe. Again umsebenzi omkhulu yes. Sihlanganise ke sizame ukuthi hayi sihlanganiseke sihambe ke sonke.
sihambe sonke siye ekhona ekhaya. Shuthi bese sicela ubaba omdala sicela sikhaphe ngoba siyamsaba. Hayi ubaba omdala sikhaphe ke sithi nje masifika sehla nje ubaba omdala bese silindile. Sehleke sihambe. Baba omdala lowaxoxa. Hayi loyo owasesibongweni Okay. kodwa nje wakamkhize naye kwesinye isibongo. Okay. Simthatha nje ubaba omdala vele yonke into asekhaya uyayazi. Hayi bese ke eyeza ke. Bese ke yafika akathi hey mengabe lento ayikhuluma iyiqiniso kungakuhle ngoba lento ngempela yimpi ukuthi sengihamba ingane ekhaya ezindala ayikhulile izingaka. So ikhulise kangaka ingane. Hayi sambeke masifika nje egate sifike simemeze egate lakhe kuyakhiya. Simemeze angaphumi ngithi mhlambe salihlala ihour. Akasaphumi manje. Akasaphumi manje. Hayi usikhathi sibuyele emuva phela thina sile uzolala la. Kodwa lezi zabafana ke shemo ubhuti bamba beshile bethi bona hayi bazolala ngoba umethu uyaxolisa uyayisola ngento wayenza bona bengalala banankinga. Yes. Hayi ke sithi nje sesimele lo hour lelo sithi siyabona nanga vela aphume. Phuma namaphepha inqwabe engaka. Aze nombhuti wakhe lo wangixosha. Aphume naye ubhuti wakhe kathi nje mfo athi kuba uthe imani la egate. Hawu. Babuke mina bonke abantu manje uthi hawu. Kanti manje ubaba wakho ithi hayi namangazi. Athi uba uma ethe imani la egate hamba noma lapha ezihlahleni. Hawu. Hayi simangale sonke manje kwenzakalani la yimpi noma kuzolungiswa. Hayi abuyathi bamdala lesihamba naye hayi mhlambe wenzela ukuthi kwenzelwe ngaphandle kungenwe ngaphakathi seku right. Hayi sithi ake sizozwa kuyena. Simeke lapha ezihlahleni athi sime khona. Sime nje isikhathi eside. Abuye sebuya nobhuti wakhe nalamaphepha la bengimashoyo. Abese ehlala phansi ahlala phansi sihlale phansi. Athi niyazi ukuthi impilo yami nje ngenxa bani? Athi ngenxa yananga usisweni. Siqalekiso sengane. Hayi ngithule. Ngimbuke. Athi ungangibuki vele wena wesiqalekiso. And mawusa nje ayikho into yokulungela. Ngiyibuza kathi ngenzeni manje. Ngithi mina antakuwena nongibizile wathi ngibiza oma ngibiza obhuti bami ukuthi size la. Manje ngase ngiba isiqalekiso ngase ngibe umuntu ongekalungile lutho. Wathi ngifuna ukukutshela bezwa ukuthi nje wena ayikho into yokulungela. Isiqalekiso. Ayi ngibokuma ayinoma ithulele. Abese thi wena ngoba ufunde kakhulu besho ubhuti wami omncane. Ufunda lamaphepha ukuthi athini? Amaphepha uyasibopha mina noma. Hayi wena. Uthi nje impilo nakho akasidingi. Protection order leyo kakufuthi kakufanele isayinwe njobe sibiza kwenza indlela ukuthi sisoyisayine. Athi akabafunde. Afunda ubhuti wami. Asho ukuthi kwakuthiweni kwi-protection order akasidingi. Akafuna mesibona eduze kwakhe. Hayi bese ngiyambuza ngithi mina lento lebo ungekho ufone usho unokuthi sichithe imali engasize la. Yes. Kuyimanje ngiyasebenza ngilove nje emsebenzini ngilovela ukuza la ngihamba nengane. Ngoba nginengane ngase nginengane ngaleso sikhathi. Yes. Athi ufuna ngidlale ngazi ukuthi indawo yami iqinaphi. Bese sokuma. Ohlanje isikhathi eside phansi lokho ukukhuluma into engapheli ekhuluma esho yonke into afuna ukuyikhuluma. Athuka ubhuti bami athi abayilutho. Balandela umfazi ngemuva. Baba bafana banjani boyakha kanjani imizi yabo. Athi egcineni noba madoda. Nokuzwa ukuthi kunjani uba nomfazi. Athi akuyena umfazi lento eshoma. Bambuza ubhuti wenzeni. Athi kwathi umfazi ngabe uhamba nani? Abaleke nani nimlandele. Athi ngixakile emjondolo la nisuka khona. Ngiza la ngizofuna umuzi wami. Hayi. Vele sixake sonke manje ukuthi hayi lento ade sizela kusesiyona manje. Ngathi akuyona lesibizelwe yona ade fonele yona kahle. Hayi. Abesethi nina nobathathu sukuma ningilandele esho ubhuti bami. Abuza uma nani hamba ngempela.
bathi ayisihamba sifuna umuzi uthini athi ayikho into engayikhuluma nalaba mina ngizokhuluma nani njengamadoda ngene nabo ngaphakathi ngisawuhlala 30 minutes ngaphandle ngathi ma asume sihambe ayikho lento sasukuma sihamba sagibela noma noseswami noba bomdala naye wathi hayi uzosala ufuna ukuthi akade abafana akabenzi lutho yes yena ngoba vele uhlala khona endaweni ayikho into azokwenza uzosala nabo sasukuma ngalosikhathi ingane zakhe zimthengela icross zitshela ukuthi sekuxolile lezi abafana sabuyela nabo leyo plastic emuva siphoxekile sahamba sabuyela emuva noma sathi nje masingena sangena seko-8 ngoba i-transport esemakhaya iyadileya kakhulu yes sangena ngo-8 ekhaya lokhu sihleli nje siyacabanga ukuthi inkosi yami ubhuti bami angani ukuthi kwenzakalani laba khona sebafonela vele namafoni ayivele ecishile ngoba sasihamba ugesi ungekho yes ayi athi uma kodwa ngoba amadoda ngiyathemba ukuthi bazoba right umncane nangaki ngalesikhathi abafanele eyibe mncane kakhulu ngicama mhlawumbe na 12 mhlawumbe na 13 umdala nangaki omdala mhlawumbe yena ke nje phela weyikhulile ngoba wenabo 20 mhlawumbe 24 25 okay ayi sihlale sibalinde sithi ngesilale singababona ngcono siqale sibabone babuya mhlawumbe ngesikhathi 11 12 nakhona sebehamba bezama indaba ye-transport bethi abakazi bayizwa into enje yanofika wabathuka ngaphakathi ayikho into angabathukanga ngayo bese kusuka lapho ubhuti amangitshele ukuthi noma ngabe kunini umuzwe ethini mina ngicela ngingangitsheni ngikhiphe ngaphandle angisayingeni lento into nje engasayingeni angisafuni nokuyixaka ngayo ngoba ukhombisile ukuthi vele akaza sithanda yes hayi siqhubeke nempilo siyikhohlweke lonto leyo kuthi ngo-20 2018 ingane uma kuzokumela ibhalise leyami igrant yes bese ke sihambe naye kasasa ngizimishintshela ke ingane ukuthi holelo yena umphele isihlala naye full time yes ayi mabesifika sasa bathi hawu uma ushadile nje athi uma yebo ngishadile kuthiwa iphi ID yomyeni wakho athi uma ayikho ngoba asihlali naye bathi mama uyafuna ukwazi ukuthi la kwi-system uvelani ngomyeni wakho athi uma angazi athi uvela ukuthi bathi akakwazi twashonaphi and ayikho into esizokwazi ukwenzela yona le ID yalo babengekho ngoba phela nishadile bese yabuza uma upho yena wakwazi kanjani ukuyibhalisa impesheni wakwazi ukungiphika wathi akangazi wayithola impesheni athi ngoba wena usuvumile wathi uyamazi wena yena wakuphika wathi akakwazi athi somele uyizameke ngihambe nobhuti wami lo mncane yes ngoba ngalo sikhathi weseqedile isikoleni yawo kakunyaka kokho usaqeda isikole ngithathe yena ngithi sihambe siye ekhaya ayisambe siye ekhaya sifike ekhaya ngifike ngizama indlela zokuthi ngimkhohlisa ukuthi akwazi ukhipha i-ID ngimtshela ukuthi sicela i-ID yakho manje umntwana kumele afunde mayifunda umntwana evarsity badinga wonke ama-documents abazali ukuthi abasebenzi bonathi abasebenzi abesethi imuphi lena lo ngithi ubhuti wami ngisho ubhuti wami lo ngemva kwami athi ayikho inkinga uzosinikeza i-ID ngithi mina ngicela usinikeze namhlanje ngoba asilali siyabuyela emuva ayaqale lapho bathi hayi nina ngicabanga ukuthi kusehlathini la nina umuntu animazi ngeke vele nifike nje nithi anilali niyahamba yathi ihlalani la anihamba niyindawo lo muntu one siyamsaba uyingozi nanokuthi izela vele siriskile ukuthi vele ke amaphoyisa ayivelazi masizoza ngakhona sasiwathinta yebo hayi sihlale ke lo one day asinike i-ID nakhona asinike i-ID yakhe endala athi uzosinikeza le ndala bakasithembi thina siyigebengu asinikeze i-ID yakhe endala esinikeze i-ID yakhe endala ke yonke into ikhambe kahle ke yonke into ilungeke yonke into ibe right nje ebhaliseke bayithole ne-ID leba beyifuna kasasa yonke into ibe right yes
kube khona unyaka futhi-ke bese kudlula lo sigameko-ke nje bese kuthi qhubeke kwesikhathi qhubeke angisazi ku-2020 ba noma 2020 noma 2021 sifonele kuthiwa uyagula makuthiwa uyagula ifonelwe mina futhi ngoba omakhelwane engangibazi ingane engangifunda nazo ezinye abanye omama nje babesendaweni yes bangifonele bathi uyagula babweni and kuthiwa akaphumeli ngisho phandle akasho ukusukuma ngithi mina angisenayo into engingayisho mina ngoba esho something mina ufika iphike lapha phambili athi yena akasibizelanga lokho yes bese ngiyamtshela kodwa uma ngithi mina ngizwa kuthiwa ubaba uyagula ubhuti wami omdala ngalosikhathi esenemoto ke ngimtshela ngithi hey ubaba kuthiwa uyagula and kuthiwa akasho ukusukuma phansi ayibhuti wami athi yabona ithuba lokugcina leli ngimnikeza lona okudlula lokho ayisengamane kuthiwa nginenhliziyo imbi ngizoya kodwa sekuyithuba lokugcina ngempela leli ahambe nobhuti wami lo munye bahambe bobabili bafike mabefika lapha ekhaya bamthola nangempela akazi kwenza lutho akanyakazi ulele phansi bamthatha bamhambise bamthatha kadokotela mabeqeda umantsa kadokotela bamthengele yonke into ayifunayo medication everything bahamba umbeke ekhaya bamtshela ukuthi masu right ufone usho ukuthi su right mabe usuyafuna ukuthi uze la sikhona uzobona uze futhi ayikho inkinga ngoba siyakubona awukho right umane de wasinda nje wahamba emangathi ehamba ekhuluma senza ngcono sisibona singcono ngani ngemoto nje ayikho vele emsibe bamsize ngayo bekade beyini injalo from lapho ke ayibhuti wami akasayingeni noma manje ungathi uyamdlalisa uthi asambe phela sekubavela kushele kahle athi hayi angasikhathi sokudlala mina ngoba akasifuni akaza sasifune kona kakhulukazi mina hayi nkosana kaza ngifuni kakhulu kuhambe wahamba kwaba khona isikhathi la ngigulelwa khona ingane yes mangigulelwa ingane yavela valeka amehla ngabona mevalekelwa amehla ingane ingaboni bangibiza esikoleni bathi kade bengibhalile incwadi mina incwadi angiyiphendule ngibatshethi mina ingane angihlali nayo ihlala uma futhi ingane inokuthi ngayikhipha incwadi bese incane isafunda grade R ngaleso sikhathi bathi ingane yakhe inenkinga ngiyeke esikoleni bafike bathi ingane yakhe inenkinga makufunda ezinye ingane yona ayikwazi ukubona ebhodini bese kodwa bazobiza u-spec savers uze esikoleni ngoba vele banalo uhlelo lokuthi esikoleni ingane i-check ukuthi ziyabona yonke into right ukuze bengagcini beneyingane ingaboni bawubiza u-spec savers bese ngalo langa ingane ibuye nencwadi bangifonela bathi ingane yakhe ibuye nencwadi inkinga ayiserious kakhulu ngifike ngibuye ngoba ngangisebenza ngibuye ngize ekhaya ngifike ngicela ubhuti wami nalomdala ngithi ngicela ngihambisele ingane spec savers ngoba bathi angiqale ngihambise khona spec savers khona kuzoba yibona abadecide ukuthi ingane yakusephi isibhedlela bese ubhuti wami ngihambisele ingane yami abuya ngitshela ukuthi thing umonakalo omkhulu kakhulu ingane ayiboni ngisho kodwa ngoba mayibuka ayibuki njengezinye ingane amehlo yakwavala njalo mayibuka le ingathi ibuka yavala iziwabambe kanje ngamehlo athi ubhuti wami yabo lento kumele uyisukumele vala emsebenzini bese uyisukumela lento le ngivala emsebenzini ngithi ngoba ngumuntu obusy nomsebenzi ngicela uzoyamsa ku private doctor uzobe yena ke siyangitshela ukuthi kuzoba imali enhlamba ukuthi idinga ama eye drops noma izibuko angiyitshela inkinga serious mangifika kudokotela ubhuti amangihambisa mangifika kudokotela athi dokotela lengane ineminyaka mingaki ngithi mina ina 6 years athi banjwe nini lenkinga ngithi last year bina 5 years athi iwazayibula lengane ngithi mina ngani athi eyingeke umonakalo la mkhulu kakhulu lengane idinga operation futhi ingadinga operation eyodinga ama operation amaningi ukuthi kukhipheke lenyama likhona inyama engaphakathi emhlophe evala konke ukuthi ibone athi kodwa i-operation iyadura angiboni ukuthi uyi-afforda athi into engakusiza ngayo ngizokuhambisa ebhedlela lezi eseThekwini yes iMakhot noma ngidlulisele Albert ngoba ingane isencane bese ke ayanginikeza ke letter
athi ngiqale ngifone eqala ngibhukhe ispace ngoba kuziwa ngokuthi ubhukhile. Yes. Ngifone ngibachazela ukuthi kanje bacela ngiba emailele incwadi esuka kudokotela. Ngi-email incwadi. Avela dokotela ungabisahlala inkinga yakhe enkulu kakhulu. Woza nje ngoMonday nje ngoba ngangifanele ku Friday bathi nje Monday fika nje uthi ufuna mina. Ngizokusendela ama details ami fika ubavezele wonke ama details ukuthi ufuna lo dokotela ufuna lo okanje. Hayi ngihambe nangempela. Ivele ngihamba nje sengithukile vele ukuthi uthi lenkinga inkulu. Ngihambe mangifika lapha adokotela uyazi loba ngikubize phambili kangaka bangakantu ababhukhile baningi kodwa wena ngikubize phambili. Athi ingane wa indaba ungayinaka ngesikhathi eside kangaka ngithi mina bengingazi. Athi ubone ngani ngithi bayibona esikoleni. Athi wena ekhaya uyibona injani. Ngithi ngiyayibona ukuthi mayibuke iyafifiyela. Kodwa futhi bengiyinto engayinanga ngoba vele ekhaya kubo banenkinga yamehlo bonke bafaka izibuko. Bengitshela ukuthi kuzohamba khamba mhlawumbe nayifaka izibuko. Athina ayi uyasiza isitori sami kodwa nje azongitshela kona kubhlungu. Athi ioperation azoyenza uzobezama uzobe ngenayo sure ukuthi ingane izoba right. Athi ingane uzoyihlinza ngoba iselinkinga kakhulu ela left. Uzoyihlinza left ayihlinze no right ukuze kubalance. Ngiyakwazi ukuhlinzela lodwa azobe ngasahambisani. Athi nginginikeza inyanga mangabe uyasebenza hamba batshele emsebenzini uzothatha isikhathi eside ungekho. Ngibachazela emsebenzini ngihambise letter ngithi ngicela ngibhalele letter ngihambise letter. Hayi ngihambe operation yokuqala. Hayi bathi operation yokuqala yenzeke kahle kodwa manje ingane still ayiboni. Bathi bazophinde bahlenze right mhlambe mabehlenze right mhlambe azohambisana bese iyabona. Siyabona yes. Bawuhlenze right. Babe uhlenze right. Ngihamba njalo ikhathi ziyalandelana emsebenzini shuthi ngumuntu ongasami mangiyolala mhlambe mabe ungilalisa nengane mhlambe ngiyawulala mhlambe 3 weeks noma 4 weeks. Bese ke bayihlinza futhi ingane iso lesibili. Hayi bese ke udokotela ayicheck ke lo kade ihlinzile. Athi lo amlungu hayi ngeke. Ubona ngathi uright ovele wabona kakhulu. Uleft wabona kancane. Yes. Bese bethi bazotesta yona ingane kodwa ukuthi bayibona kanjani. Hayi balokhu bayichecka. Sho lento ngayenza nje iminyaka ewu2. Lo ngihamba nje kanje. Hayi bayicheck ingane mabeyicheck ingane. Hayi balokhu bezama bethi ingeke uleft nje uyona inkinga kakhulu. Ubona kakhulu ufe kakhulu yes. So uright wona ube right kodwa awukho 100% nawo mhlawumbe u60%. Okay. Bethi kodwa uzokwazi ukuthi aboneke manje ibhodi bazomnikeza nezibuko bamnikeze ke nezibuko ke ngabe emnikeza nezibuko ke bese bethi akabuyele esikoleni ngoba nasikoleni wamiswa. Bese bethi akabuyele esikoleni bazoza kothisha ukuthi bona bambone senjani. Yes. Hayi othisha ke bathi hayi ngathi kuba ngcono kodwa manje usale kakhulu ezifundweni. Kodwa ukuthi nami ngimfundise nabo bamfundise. Yes. Hayi qhubeke isimo bathi ngibuye. Shothi ngekhathi boqaqqa idish za right. Bafike bathola ukuthi uleft usophinde wafa kakhulu. Bathi bazocela ukuthi baphinde bamhlinze futhi. Bacela uphinde bangibhukhele. Ngimbuza uma ukuthi ngivume lento. Athuma evuma uzothini ngoba manje ayikho into ozoyenza. Ukuze ingane ibone phela ikwazi uqhubeka nokufunda. Hayi ngivume bamhlinze. Ila ngabona khona ngathi uthi umoya wakho uyaphuma. Ngoba bathi bemfuthisa le yanto khona into mawungene theater bakufuthisa yona. Dekwenza ukuthi ulale. La ngabona khona ingane nami ngathi iyaquleka iyafa. Ngathi mangimemeza ngibabuza ukuthi kwenzakalani bathi ngirelax. Into enormal. Ay ngibekezele ngithi okay hayi ngihlale ngimlinde ngaphandle ngoba babefike bamlalise bese bethi phuma ngaphandle base bemhlinza avumele ukuthi ubone. Ngihlale ngaphandle. Mangihlala ngaphandle bayikhipha ingane bayilethe. Mhlawumbe nje sahlala 3 weeks. Mangihlala 3 weeks ngithole iSMS esuka kwi-manager. Ithi i-roster sasisendelwa ku-WhatsApp. Yes. Ngibona i-roster ingena. Mangithi ngiyabheka i-roster inalo igama lami.
ngizwe nje nginovalo ukuthi shuthi angisasebenzi bengixoshile kodwa kanjani phela ngiyababikela sonke isimo sami ayi kuthi ngifonele intombazane kuphinde ngithi isimo engikusona la sidinga ukuthi ngifocus kakhulu la awuthi ngiyeke lento le ayi ngihlale ukuthi nje ngosuku lesithathu ngifonelwe intombazane sasebenza nayo yathi ngiyakuzwela ngithi indaba ithi angiboni ngisena isikhala sakhe emsebenzini ngapha fanele ngilahlekele ukuthi ingane nami kufanele ngimukele ukuthi ayiboni fanele ngilahlekele umsebenzi ngiyawudinga lo msebenzi ekhaya uyasiza lo msebenzi yes ayi ngithi okay ayi shuthi ngizozwa mangibuya ayi ngibuye nengane sisibuye nje esibhedlela ngoba meka disanda ukubuya esibhedlela udokotela wangi-advise ukuthi ngibe ngimshintsha amabhandishi ngoba ufaka ibhandishi yes ngibe ngimshintsha amabhandishi ngilicheck ukuthi alibleed iniso uma libleed angibuyele khona ngimfake nama-eye drops ngesikhathi lesa sikalile and uma umdala angifuna umgqilaza ngalezo zinto nangokwesimo umaphi uma kusona angithandi ukumqina ngey'ngane hayi ngihlale nayo ingane ngihlale ngoba sasibuye kulesithathu ngihlale lesine ngihlale lesihlanu umgqibelo isonto ukuthi ngoMonday ithi ngicheck ngivuke ngiyocheck ukuthi emsebenzini kwenzakalani vele namaletha ngiwaphethe ukuthi njengoba sonke lesikhathi bengingekho bekenzakalani ayi ngihambe ngithi ngihambisa amaletha lawa ithi manager ama-16 ngiyibuza ukuthi uma uthi 16 ngiqonda ukuthini athi ngicabanga ukuthi ubonile awusekho kwi-roster ngithi ngibonile bese thi into ongayenza ungahamba uye ku-HR ubuze ukuthi ususebenzaphi ngihambe ngiye kuyona bafike bangitshela ukuthi mina ngixoshiwe bengasho ngixoshiwe bathi mina bengilovile emsebenzini mina bengasebenzi mina bengareport vele ngahlala nje ekhaya ababuza ngathi lamalethe ngiwaphethe asho ukuthini bathi awasasho lutho sengiphume nga-absconded into engayenza uklema imali yami ayibo ngibuza ukuthi ikhona into nje thwala into umphathi uzokutshela semtini ngilinda umlungu abuye ngithi ngiyambuza avela amisa isandla ayikho into azoyikhuluma nami hayi ufonela uma ngoba sonke isimo engiba naso ngoba angiyena umuntu abangani anginamngani ngifonela uma ngithi naba sebesho kanje umagibelo ubuye ekhaya athi vele ingane yakudinga uye ekhaya ke manje gibele ngihambe ngekhaya mangifike ekhaya mhlawumbe ngihlale Monday Tuesday bese kuthi ngolesithathu bangifonele bathi awuyifuni imali yakho kanti bekumele ngabe manje usuyaclaim imali zakho mtshele ngithi indlela engekho right ngayo ngingikwazi fanele ngibe right kahle kuqala ngihlale mhlawumbe ngawuhlala 3 weeks athi uma ngoba uyabona ukuthi abayimisele ukubiza back hamba ufuna imali yakho ngihlala na something ngoba benengane iyagula iyayidinga imali hayi ngihambe ngiyekhona mangifika khona athi lapha HR HR athi uyazwelana nami isimo esenzekile kodwa ayikho into ezoyenza asiyena umphathi shuthi inqomo bathatha bodwa ngithi incwadi bengiyiletha kuwena shuthi ubungayihambisa athi zonke bengihambisa ngithi kuzokwenzakalani ngoba phela bese kunane wili lana yonke into kubanjwa imali nani athakazi athi into angisiza ngayo angihambe ngolanda imali ye-provident fund angisayinele
athi angiyeka SARS ngibuye neletter yes ngibuye nayo bese yangisayinela ngihambise bese ngihlala mhlawumbe ngahlala 7 days yangena imali imali bangifonele bathi ngayixa nge-UIF ngiyithole ngiyithole bathi ngiyithole UIF ithole umuntu oxoshiwe noma umuntu olimalile wayekumsebenzi mina ngavele ngayilovela wa abscond yeah so hayi bese ngivuma ukuthi okay shothi simase nje angivele ngivume ngihlale kodwa kancane kancane usuku ngibona ukuthi ngiyalimala enhlizweni yami ngiyalimala ngizwe ukuthi usuku nosuku ngiyaphela ngoba angilazi icala ngalenza aliki iphuthe ngalenza ayikuthi kusenjalo iqale manje ingane ivele idlikize iyona le phathi amehlo ngithi ngilele ebusuku ngibona ingane isithule isibanda ha usiza ukuthi ubhuti wami bekhona nemoto ngalosikhathi ayithathe ihamba ingane akukho la ingane ngakhona abantu bengadvise boyibona bathile ngane khona into osike idingayo ngiye khona la kuthiwa ngiye khona ngishone khona la kuthiwa ngiye khona ngishone khona wagcina wathi ingane efanele ngiyenzele isiphandla ngcono ngiyibiki kade uyidloza sekhaya esiphandla kumele phindele kubaba manje athi uma ngeke uzuye kubaba kuyokuphambanisela ngoba vele akakufuni ngcono wenze lo bhuti wakho angenzele ubhuti wami ingane vele igule kakhulu kuthi kusenjalo migula kakhulu ingane shuthi ngangihamba nje ngelinye ilanga drobheni ngihlangana nomunye ubaba nje athi lo baba lo ingane wena athi lo baba lona yazi angikwazi nawe ungazi kodwa ngiyakubona unenkinga yanike yakhe ingane angaze ngaya kumuntu kuthiwa ngiyohlola into engakaze ngayo uyaqala lo baba nje ukuthi ukusuka endleleni nje endleleni ngiyihambele angaze nje ngaze ngacabanga into efana naleyo ngoba nobe kushiwo kuma ngoba umawe wakuyena makuthiwa ingane idinga mhlawumbe isiphandla anikenzami uma abuya ngitshela ukuthi ayiphatha abantu ake sizame mhlawumbe ingane ayikadewanga kahle idlozi yabo athi lo baba lo yazi ngiyakubona inkingo nazo ingaphezulu kwamandla akho and awukho mngaka kodwa inkingo nazo athi yazi inkingo ikuphi isemuva inkulumo kababa wakho ndizoyibulala ingane yakho ethi mina phamo nafana ngenze njani ngoba akangifuni athi na ongcono into ongayenza ukuthi ungibone uze kumina ayikho into engisiza ngayo mina ngizokukhulekela nje umntwana kuphela ngizomkhulekela nginikeze namanzi laba bangicabanga ukuthi wayeNazaretha waseyinikeza nefoto ukuthi nje ikade uyifoto yes ayikhulekele namanzi sinjalo nje kuseni migezwe igize ngawo nane foto ungayilala wenze short weqhokisa noma ibeyaphatha umqamelo ayi ingane igule kudlule konke lokho igule ingane angitshele kodwa athi sekulate vele kwamina ngitshela sekulate ingane zizophila nokugula vele lokho ekugula kona ngiqale manje ngihamba isibhedlela futhi ngihamba esibhedlela bafike babuza ingane yenze njani ngibatshele ngithi le ngane iyadlekiza vele ishisa vele ithula idu pheqamela kusala amehla amhlophe bathi mangicabanga kwenziwa yini ngithi angazi kodwa kwayiqala mhla yenziwe ioperation bathi ke bazoyinikeza amaphilisi okudlekiza futhi ingane iyadlekiza bayinikeza amaphilisi okudlekiza ingane iwadle kufika isikhathi la engasayisizi khona sidlekiza nomswaphuzini dlekiza ngithi ngiyabona ngiyafonela kuthiwa esikoleni ingane iwile ngizoyithatha ngiyiza ingane ngiyithathe bese kuthi uma ngitshela ukuthi ngeke lokudlekiza shothi sekudlekiza okuserious awuzama ukuthi uyise kumalume ingane umalume uyawazi umuthi wokulapha ingane ekudlekizeni yes ayi ngihambisa ingane mangihambisa
ibe ngcono, ibe right nje futhi. Iphile nje njengezinye izingane. Ukuphila kwayo nje iqale ukuphila kahle last year. Ukuba umuntu nje. Lo muntu esikhuluma ngayo una 10 years. Eish. So nje ukuba umuntu nje aphile nje uqale nje. Since eqale na 6 years ukugula. Since waqale na 6 years ukugula. Uze waphila nje last year. Nakhona bese kusezena lo malume lo kama ukuthi amhambise uma khona ke. Bese amnika ke limit amnikeza yona ke awudleki. Kodwa nje silokho nje wazalwa usho ubevele umntwana ongaphilile ngoba nje ukudlikiza kwakhe kwamqala mhla eqede operation. Kodwa futhi nalo baba lo umethi inkinga ubaba uyayibona into ukuthi mina shothi impilo yami yonke ngiyohlezi ngicindezekile ngenxa amagama asho yena ngingenzanga lutho. Ingeke into engiyenzile ngoba ayikho into engayenza mina engakwenza nje ukuthi ngikhiphe uma ethi uyambulala. Kusuka kulandela impilo yakho konke yonke lokho. Mina indlela ngibona kanjalo bhuti wami. Ngibona ngathi amagama ewakhuluma kumina yiwo la wenzeka la. Because noma ngithi ngifuna umsebenzi angitholi. Noma ngithi ngizamani vele kube emnyama. Angiphathi umuntu wesilisa ubaba ngiminyanya ukufa. Noma ngazi uthi uyangidlalisa angikwazi. Vele ngizokuvuka le yanto le ukuthi ayikho umuntu wesilisa ubaba oright. Yabo ukuthi ngeke ngiyibuze nje ukuthi eminye imindeni enobaba kwazi kanjani. Mina nje uthando lukababa ngilwazi. Ziningi inkinga esinazo kumanje. Ekho baba simtshela. Noma kuyamsinda. Kuningi. Thenga imoto ishayise. Phela emgaqweni. Thenga enye iphinde kwenze the same thing. Yabo manje asazi noma iqale kuso zakhe. Impilo injani njengamanje la nihlala khona uThongathi? Mina ngibona kumina nje kubheda. Ayikho into elungayo. Into elungayo nje ayikho. Ngoko impilo yasemphakathini ayikho inkinga. Sengisho nje ekhaya egcekeni. Egcekeni ku right siphilisene kahle phela siphathene kahle thina siwumndeni. Ayikho into eyinkinga. Iyo lento engisho nje ukuthi njalo kunento eyenzeka yibhadi. Ngoba nje ubhuti wami wathenga imoto yokuqala yashayisa yaphela bayi-write off. Wathenga yesibili kwenzeka same thing. Wathenga yesithathu ade kwenzeka nje last week. Yashayisa umlungu imoto yaphela yabe encane. Yabona manje ukuthi asazi ukuthi kwenzakalani. Usaphila ubaba yena? Uyaphila. Abantu abaningi bazothuka nje ukuthi uyaphila ngihleze ngimphika ngithi angimazi. Kwabanye ngithi wafa. Ngoba ngazi ngamthatha njengoba bonjani. Abantu engikhulume nje nabo manje ngabona noma mama engayizwa inkulumo yami azomangala ngoba abaningi bazi ukuthi wafa. Ngoba mama exoxa ngoba baba ngizothini baze bangibuza bathi kanti wena wakho ithi wafa ukuze ngivala nje ngaloku bekhuluma nami ngoba ngithi angimazi kwabanye bese hayi umzali wakhe egcine lento engayifuni ngcono vele ngithi wafa. Wavele wasincaba siphila nathi. Eish. So abafowenu bona bathini zithini inhlelo khona nenhlelo zokuthi nifise futhi ukuphindela emuva la nihlala khona kuKabani Sibongo nathi kuKamkhize noma sathi kwaMkhize ngoba phela wayeshadile uma nobaba. Wayeshadile uma nobaba futhi noma ubiza yena uMkhize. Kodwa kubuyele emuva akuyona option. abacaba sebezame kabili ebathuke babiza ngawonke amagama. Ebatshela ukuthi kubo yena lapha abangabuyi abaqhubeki bahlala eMjondolo. Unangaki njengamanje baba? Na 67 this year. Semncane 67. Na 67. Semncane lo muntu la. Enjalo nje uhamba isiphika eTjakasasi. Babembuza abantu ukuthi iziphi ingane zakuthi ziphi kanangane. Konke lokho ngathi babona into enjalo.
manje sola ukuthi iqalekiso zakhe namagama akawakhuluma mhlambe anendlela ukuthi anilandele sola kanjalo ngoba nje mina ukujabula nje empilweni nami angiphazi ukugcina ukusebenza ngalesikhathi kuphela la msebenzi kwagcina ngaleso sikhathi ngaphinde ngathola omunye la ikhole now kwakuyi into ya 6 months okay nga-understand ngoba uyi-contract la nga-understand ngakhona anga-understand sebebizwa abanye ngasabizwa mina ish abengabona ukuthi hayi vele mina noma kwenzakalani sengivele ngisho ngithi hayi vele kufanele ibhadili mina yazi ngize ngisabe khona nje la esasigibele khona i-taxi ngekhaya ngakade ngisuke edropini yes yafa i-taxi wathi nje omunye umama khona unebhadi la ungakhulekanga ngavele ngayibuka mina asho ukuthi ibhadi nami eyisholo nje lo mama engakwazi nakwazi engangazi nokungazi eyisholo nje kodwa nje ngavele ngizothinta mina ukusho nje ibhadi linami so before nisuka ekhaya kaMkhize Empangeni ngiyotho ngathi mawubheka izinto zayihamba kahle yini mayiqhathanisa namanje besides ukuhlukunyezwa ubaba Potchefstroom yes nangithi benihlala Empangeni nobaba wakho besihlala Empangeni ukusuka kwethi Empangeni naye Potchefstroom Potchefstroom kubazali bama ukuze sithi ukuhlala khona siqedele yabo mhlambe nokufunda into ekanje ngibuza ke la ekutheni kusukeni Empangeni kubaba niya othongathi ngiyayibona uhambo sengisho ngokukuzinza ngithi nisukela nafike nakha othongathi yebo la senikhona senisekhaya elisha elikhandwa abafowenu bekhandela uma wakho ukuthi sibonga ukukamkhize which means nalapho ngokwedlozi nangokwezinto zonke zithinta ukuthi kukwamkhize right so sengibuza ke mina ngaphandle kokuhlunyezwa ubaba nisesempangeni naye ngokwesimo sempilo ngokubheka izinto ngendlela ezenzeka ngakhona kuma individuals einganeni ngabe singcono noma siwese singcono kodwa singcono ngaphandle nje kwalokuthi imoto zifa ngendlela engaqondakali and kukhona la nifike nakwazi ukuthi nithole khona imoto nikwazi ukuthi nani niyimele njengengane zikamaweni yabo ngoba nabe bethi bajabulisa uma ukuthi makhona mhlawumbe inkinga mhlawumbe makuthiwa khona into ephuthumayo kwazi ukuthi hayi thatha nomani emhambise mhlawumbe eclinic mengafuna eclinic mengafuna edropini thatha nomani kodwa nje zifa zonke butwami zifa zonke iyo lento esingayi understand yona yodwa ke akukho kunye iyo yona yodwa leyo nto leyo uyazi ukuthi inkolelo enkulu ethi mhlawumbe ubaba wenza yonke lento le noma amagama akhe inkolelo enkulu nithathe kuphi isiqinisekiso sokuthi lama ukwenza kwalendlela ukwenza ngakhona izinto isuka lapha ingoba naye butwami ubaba wami yazi ukhule engamthanda ubaba wakhe engamhloniphi kahle kahle okay ekwazi nje ukuvela asuka yomsukela ngale ahleli khona afika umthela into kamshaya nobaba wakhe wayemfaka zona iqalekiso lezi ethi akuzokulunga lutho empilweni lakhe ayikho into yokulungela uyothi uzama lokhu kuphephuke uyofa njengenhlwa uyofa uwedwa uyofa unuka ubole anitsaba manje kuyenzeka usehleli yedwa asekho umntanaye azamtshela athi ayekho umuntu okumela wena uzalwa yimina kusho ubaba wakhe shuthi naye wabona ukuthi into right ukuthi ayenze kuthina athathe iqalekisa ayibeke ngapheko ayibeke ngakuthina lapha senza ngalutho umuntu obehlonishwa bese imhlonipha ngayo yonke indlela kodwa ihambe ebukisa ngathi emphakathini ayikho indlela bengabukisi ngayo emphakathini yabo nje ngalezi sikhathi sisanda ukusuka ngangimfisela usizo ukuthi nje baye bamcheck ukuthi u right uyaphila lo muntu ngoba into ayikhulumayo ayihlangani aziyenzi sense yeah ungizokubuza lembuzo le it's because ulimi vele liyadala kodwa futhi umqondo uyakha ulimi uma lithela ukuthi luyayizama ukuyidala into umqondo waba namandla ukuvika ukuthi ngakheleke usuku ukwazile ukuyinqoba lento lebizama ukudalwa ulimi kodwa uma ulimi ulithe luyadala nomqondo wasuyakhela le nto le iyakuthola ukuphila
Angicabanga ukuthi unamandla angako ekutheni avimba indlela yempilo yempumelelweni yenu nokumoshakala kwezinto ezimoshakalayo egcekeni lakamkhize leli sesotho ngathi. Angicabanga ukuthi unalawo mandla lawo. Kuphela kunezinto ezonakala noma ukonakala kwezinto ezadaleka ngaphansi kwesandla sakhe ekuhlukumezeni ubaba wakhe noma ekuhlukumezeni abazali bakhe. Uthemba liqala udaba liqala ngokuthi yena ubaba wakho wayishaya ubaba wakhe. Yebo. Nina ke ninzalo yomuntu owaqanganiselwa noma ninzalo yomuntu okwaba namagama aphuma abhekana naye. Kuyeke into isuke ikhulumile kumzali iwele einganeni zakhe. Akukona amagama asuka kuye. Akuyona inkulumo ngathiwa nina nikhuluma naye nixoxisana nithelana namanzi. Lokho ningabe nikwenza nje nikwenzela ukuthi naye engafi ningaxolelene. Kodwa lenkinga enibhekene nayo akuyona inkinga eyenziwe uye kunina. Inkinga eyenziwa uye enza kubazali bakhe. Ukuqanganisa kwabazali bakhe kwase kuwela naseinganeni zakhe. So uma kukhona ekumele nikulungise kufanele kube nenhlambuluko eyoba khona phakathi kwenu nabazali bakababa wenu. So basically ekuphileni kwakhe kungaba nzima ukuthi nimxolisele. Ingakho kuye kube lula ukukhulumela umuntu esefile noma nimshwelezele nimenzele inhlambuluko esefile. Kuye kube lula ngoba omdala kwenu uba umlomo kababa wakho. So kunzima ukuthi omdala kwenu ahambe yokhuluma esekhona ubaba. Which means akunini kumele nihambe niyoxolisa kubaba wenu ngoba nanimonanga. Ukuxolisa usuxolisela ukuthi hayi ngoba nakho ngiyingane ekugcineni ubaba. Mangixolisa kubaba sengenzela ukuthi naseinganeni zami kungenzeki lento eyenzeke kuthina ngenxa zokuthi ubaba akaxolisanga kumzali wakhe kwase kumushakalelwa thina. So basically inkulumo yami lana ke isekutheni laba abafowenu abathi bona abasasondeli kubaba ibona abantu abangalungisa lolu daba lolu. Belilungisa hayi bona beyoxolisa kubaba. Bona bephoqa isandla sika baba so ukuthi kwenziwe inhlambuluko phakathi kwababa nezinto ezizenza phakathi kwegceke kubazali bakhe. Kulapho mhlambe esingaphinde sithole khona inhlansinyana engakhanya. But nombukele ekhaya nomuntu wazi lezi zinto zesintu uzophinda futhi akuthinte ebe nendlela ukuthi yena lento le angayibheka kanjani. So sengizama ukuthi ngiyisummarize so that nomuntu osekhaya ubukele ebe nayo indlela ukuthi yiphi enye indlela eningenza ngayo ukuthi leli khala kaMkhize lisotho ngathi li recognizeke. Mani ngabantu abakholelwayo ebantwini abangasekho noma nikholelwe emadlozini. Angiyazi process enayenza ukubika lo muzi osotho ngathi. Ngenxa zokuthi uma wakho nobaba wakho wabeshadile and ukuthutha kwenu nisuka empangeni kwaba ukuthutha okungaphelele ngokuba uma washada ngalokho kwesintu kunebhokisi elasala lapha lisala empangeni uma washada ngokwesintu o uma athelwa ngenyongo la akakhona uma wakho kufana nokuthi usehlane. Obviously ukuhamba kwakhe nani azaphelele uthongathi engaphumanga ngendlela eqondile kuyohleze kuhlupha nina. So basically ingxabano phakathi kwama wakho nobaba wakho nize niphume nize niyofika kothongathi angeke vele ihluphe bona kodwa izofika ihluphekise nina nizingane zakhe. So ukuhamba kamama ezofika kothongathi kungekho ukubikeka komuzi oqondile nokubikeka ukuthi njengamanje uma akasekho lapha akangenela khona usela bekumele kube nendlela eqondile. So ukuthatha nje izinto ngetruck niphume nihambe niye somewhere ukuphuma kwebhokisi even nokuthiwa ulishintshe endlini ibhokisi emzini owodwa sike sithi mhlambe ulisusa kwenye indlu ulifaka kwenye indlu kufanele kube noma nenkukhu oyihlabayo awumane nje ulishintshe neposition endlini ibhokisi ulisusela ulibeke lapha ngokwesintu. So izinto lezi ezincanyana ezingakwazi ukuthi zilungiseke ngaphandle ukuthi ubaba wakhe ebe involve kodwa futhi naye ngakwazi ukuthi ebe involve ngaphandle wena ukuthi ube involve. So wena ngokuthi umdala kubafowenu akumele ukuthi uhambele phambili ngokuthi nje uyabona ukuthi ezinye izinto kumele ilungiswe unga advise kubafowenu masuphusha bona phambili. Njengomuntu wesilisa ubaba uzozwana nabesilisa mabeqhamuka bezokhuluma naye. Njengamanje uyikhehla nje useless elinganamandla ukuthi lingakwazi ukuhlula abafowenu ngenkulumo befike njengamadoda kuhlalwe phansi kukhulunywe njengamadoda. Inkinga engalungiseka phakathi kwamadoda not wena noma wakho or
abantu besifazane bezama ukuyilungisa nobaba wakhe ngoba kunokubona ngathi bam-undermine kuyohlezi livuka lolo laka lolo. So uma kwabafowenu abazohamba phambili beyolungisa lenkinga le bazoyilungisa abafowenu niyosizakala nonke-ke nina niyizingane zabesifazane ezizalwa ubaba wabo phinde futhi kusizakale nezingane zenu enizalayo. Yabo, so even ezinye zezinto okumele izilunge zihlangane ngokwempilo yakho, mhlawumbe uthola ukumenjwana uyagana noma uthola kumsebenzi, konke lokho kuyothi noma kuzama ukwenzeka kucikize because kunezinto mhlawumbe kumele izilungiswe ubhuti wakho, especially lo othi uyi-first born uhamba phambili. Leyo nto ingalunga, but i-guardians ephelele kufanele niyilungise ngomuntu osebenza ngezinto zemsamo, ngezinto ezithinta abantu abadala nangezinto ezithinta ukubika ithanga okumuzo omusha. So inkinga yena ayikho ey'nkulumeni kababwenu ngoba kakafi. Iy'nkulumo zikababwenu ziyophila mhlazane sefile futhi zingaphili kunina ziphile ey'nganeni zenu. And mhlawumbe futhi mayisefile kuyoba ngcono ngoba niyokwazi ukuthi niyilungise nina niyoba nesibindi sokuthi nixolise kuyena engasekho. Namanje ukuxolisa nisengakwenza uxolise nje, even if uxolisa ngoba uthi wenzela ukuthi ulikhiphile igama, uxolise noma ekuthuka uxolise ukwenzela ukuthi whatever lokho akazobe sekusha kusasebenza sakuthola ukuphila. Waye bengithi kulimo lunamandla ukuthi ludale into kodwa umqondo unamandla okuyiphilisa into. Ingenxa zokuthi umuntu mayesekhuluma into ethile kuwena wena wasuyipha amandla leyo nto izophila. And ungafica ukuthi yonke lento esikhuluma ngayo nento okhathazeke ngayo reality ayikwazanga ukudaleka kodwa wena uyipha ukuphila ngomqondo wakho noma inini enipha ukuphila ngomqondo wenu. Ubaba wenu akanawo amandla, and amandla asolimini abakumuntu obusisiwe, baba wakhe akabusiswanga. Abakumuntu ogadwe izingilosi, baba wakhe akanangilosi emgadile. Abakumuntu ongamelwa amadlozi namathonga kulo muzi, baba wakhe akanawo lawo mandla lawo. Wamosha kudala, hayi ngokushaya umakho kuphela, wamosha ngokushaya ubaba wakhe. Awukwazi ukubeka isandla kumuntu okuzalayo. Kanjalo nawe awukwazi ukuthuka ubaba wakho. Uma nawe kule nkulumo esiyikhulumile njengamanje kwaba khona amagama wawakhipha wakhishiswa ukucasuka umthuka ubaba wakho, kuyofanele ukuthi leyo nto leyo nawe uyihlambuluke uyikhulume, usho ukuthi baba ngakhuluma kabi, ingoba nongabe umzali ukwenzani wena ukwazi ukuthi uphindisele, ngoba ekugcineni nongabe urong kodwa emehlweni esidalwa esadala umuntu kuhlezi kuyingane ukuthi ingane kwenza kanjani thibe kumzali, kwenza kanjani ingane ukuthi ikhuluma amagama athile kubaba wayo. Ungamane ufulathela uphuma usuku uhambe. So uma kwaba khona amagama nina nizingane nawo khuluma kubaba wenu, leyo nto nje kumele niyixolisele, ningayixoliseli ngoba right ni wrong, niyixolisela ngoba kufanele. Senenzela impilo yenu ukuthi ibe lula iqhubeke. Izothi ke mase nihlanganisile izinto ikhali senil understand ukuthi njengoba lelikhasi lakhile silakhe ngaphansi kwasiphi isisekelo, leso sisekelo leso siyobe sesichaza ukuthi nina niphuma nibheka kuphi njengengane zakulomuzi, ningobani kulomuzi. Ubani umuntu okumele ashisa impepho kulomuzi, ubani umuntu ngampela uyikhanda kulomuzi. Abantu abakhona endaweni noma abazalana nobaba wakho bengakwazi ukuthi bebe namandla ekutheni benibeke. Uma ubaba wakho engayena omdala kwabo bengakwazi labo ukuthi benisize bemele umkhulu wenu. Even nabafowenu bengakwazi ukuthi bewumise lowamuzi, bewumise as long inkulumo idlulile kubaba wenu naye wakomukela ukuthi njengamanje senisukule eduze kwakhe and lan khona uyanrecognize ukuthi nikuphi. Niphinde futhi nani nimukele ngamagama noma engasezofika ngesiqo, nimukele ukuthi umuzi wakhe loya, ngoba lo muzi wakhile akuwona wenu noma wenu kodwa wayo le ndoda enibalekelayo. So ayikho indlela yokwazi ukubalekela umuntu ekuboshwe izinto zaboshwa ngenyongo, ngoba egcineni noma esefile kuyofanele niphinde futhi nimlande lo muntu asuke lapha eze lapha kuleli khaya sothongathi, which means nasekufeni kwakhe egcineni kufanele hlanjululwe phinde futhi engene kulo muzi wasothongathi, ngoba even noma esefile uyoqhubeka hluphe kahle nje. Angazi ukuthi yona iphi indlela eright ukuthi kulungiswe umuntu esaphila noma kulungiswe seyisipoki, ngoba mhlawumbe mase idlozi kuzoba worse kakhulu. Yabo, so i-advice encanyana yengane vele engidlulisayo nje ngokucabangela ukuthi mhlambe umuntu ozokusiza angagudla kulomgudu. Akukhona into ngiyikhuluma ngoba nginesiqiniseko futhi ngiyazi, ngiyikhuluma ngoba nami ngiyingane ngiyafunda ezinye zezinto. Yabo, so and then masubulala ke lento semqondweni wakho, if ufuna ukuyibulala lento le kunje uxolise kubaba wakho, uthatha itaxi
noma uhambe nezingane zakwenu ethe nixoxa kunjani nikhohle ukuthi unenzeni ngoba vele ngiyabona ukuthi kuhlukumezile and kwawena umfundo ukumbona and nezingane zakwena zimfundo ukumbona kodwa nje nikhulumele kutheni ekugcineni kumele ikhulume le inhlambuluko ayikhuluma naye wayazi ukuthi inhlambuluko iyafunakala and deep down uyikhuluma ngoba vele uyazi ukuthi inhlambuluko nonke niyayidinga ngosikhathi zonika amaphepha wajikwa ngakhuluma ngisho lo tatigama ngaleyo nto ungoba uyazi ukuthi iyadingakala inhlambuluko futhi wayazi ukuthi nani niyayidinga kodwa kunalokho asebenzisa igama lenhlambuluko ukuthi afike ezoniseva ngamaphepha ngasile so deep down uthi mayilele zikhona izinto ezimhluphayo naye uyahlupheka emoyeni and unethemba lokuthi mhlawumbe amadodana azoba amadodana yabona nje ngikwenzele isibonelo ukhabazela ukuthi thina mina nje ubaba makasekho emhlabeni ongizalayo ubaba wami uyiweleke ngenhlanhla lisekhona elinye ekudluleni kababa wadlula singanabo ubudlelwano besikhathi eside sindawonye which means asiqhelelene ekudluleni kwakhe wadlula sesingabangani singashayisani kahle kodwa ngosuku eshona noma ngesikhathi eshona washona esekwazi nokungivakashela la ngihlala khona afika lali sizwana kwangisizaphi lokho kwangisize ekutheni noma esedlulile mina sengiyakwazi ukuthi ngihambe ngethuneni kababa ngifike ngisho ukuthi baba ukuthi nokuthi sengikhuluma ngisaxolisa akusekho la na kumele axolise khona ngoba sayihlambulukela lento sisaphila sazwana sababangani kwayindodana nobaba leyo nto ke leyo iyamkhulula umzali ehlaze nje ubaba wakho kodwa abafuni ngakhuluma nabo ukuthi abafuni akumele befuze ubaba wakho manje abafuni bafuna ukumadopta ngengqondo bafuna ukuthi behluleke ukuthambisa amakhanda beba amadoda bafuna ukuthi benzise kwakhe bebe izehluleki ukuhluleka lento abayenzayo ukuthi bona befuna ukuthi bephakamisa amakhanda bewaphakamisa endodeni okuyiyona kahle kahle phethe yonke into eyinsila yabo ngokuba nje bazalwe emshadweni ayikho vele into eyokhanya ngokuqondile kwawena lo muntu lo okuthiwa uyinsila yakho untante entabeni kwenye indawo nayo kwenye indawo so ukuthi bona beba amadoda bephindele emuva beye kulandoda beyohlala phansi naye beyoxoxa bezwane bembuza ukuthi wayekwenzelani lokho naye ahlambuluka aqamba amanga akafuna ukuwaqamba kulungile okwakhe aqamba amanga aqambela umama ukuthi uma ubenza ukuthi be understand njengamadoda iqiniso mayithi ingoba bafana nikazeni ngani nizokhuna nigani ingoba uyikhuluma impilo yendoda ukuthi nabo lento le akayenzayo nabo basazobhekana nayo basazohlumeza abafazi babo ngoba lento izofana nje ukuthi isiukhondolo ekhaya iukhondolo olusuka somewhere oluwele kubaba wakho nabafuni nabazoyiadopt until bona beyiphindisele emuva beyilungisa so even if le video yafika kubona ngiyakufisa ukuthi leyo ngxenye nje engikhuluma ngayo kubona ukuthi bona baba amadoda behlisa nje imoya izofika kubona ukuthi abasingila kodwa izofika kubona yes ababa amadoda nje bezehlisa bephindele kule ndoda le bazoyihlula le ndoda ngoba bona basayamadoda asemancane imiqondo yabo isashesha basa understand so abangafuni ukuthi bona bezenza amakhehla beqinisa amakhanda ukwenzela ukuthi ke nezingane zabo bazoyizala zingabhekani nalenkinga ngoba lenkinga yocela embabade bendize egcikeni lezi ikhale zayiphakama egcikeni akekho omunye umuntu oyilungisa ibona boyilungisa abafweni ukuthi nisukile lapha akusho ukuthi nayishinsi lakho namuva nawe nje nafika lapha uthi ngathi the only person namshiya lo wasale empangeni kodwa konke okuyizinkinga zasempangeni nahamba nazo luckily konke ekukhuleni kwaba akukho kwavaleka kwaqhubeka kodwa ngaze gcine kuphuma isidumbu nje sikhishwa isimo esingalungiseka silungisa abafweni akukho nzima ukukhuluma noba wakho ukuzala uyindoda kubanzima kuwena umuntu osifazana ngoba sa understandana angisoze ngam understand umfazi wami and angisoze ngazi understand ingane zami zamadodakazi kodwa indoda kuphele ngakwazi ukuthi ngikhuluma naye understand intuhlezesho yes into ekho umuntu osifazana yini ayikho futhi so laba bakushoda ukuthi baba amadoda ulinde nje ukuthi beba amadoda beze and nawe uyakufisa lokho deep down uyakufisa lokho ukuthi behlale phansi bekhulume njengamadoda kuplano kuthiwa amadoda siphuma kanjani nje kanje emveni lokho ukukhululwane kuthiwa nawe baba mawufuna ukuzovakasha ekhaya ungavakasha kuphela usakwazi ukuthi ungene elawini likama noma usakwazi ukungena ekameleni likama kuphela ungakwazi ukufika lapha ekhaya masihlabile kukho into esizenza ungakwazi baba ukufika uzolungisa izinto nayo uyokhululeka obhuti bakho nje abangalungisa lento okungasho ukuthi bayilungisa ngoba ni wrong nina ngasidini kama wenu nilungisa ngoba kufanele lokho nje yakuzwa butwana but senginkanta nje ngikhuluma isikhathi eside wena ngesingawe iluphi usezobulidinga kumbukele ekhaya kuphi obucabanga ukuthi mhlambe bekuhamba phambili okuzelela lapha nje obufikile nje
Yikho nje isimo sokuthi ngiyafisa ukwazi ukuthi yena cabanga nje ngathi la khona ngoba phela uyaphila nalento yokuhamba isiphika hayi asithandi enye into mhlawumbe angathiwa ngithola umsebenzi ke yes bengingakwazi ukuthi mhlawumbe siyiveze njengezingane eziright kuyena ngazi ukubuyisela isimo sibe indlela efana noma singesafana exactly but nje sikwazi ukuthi mhlawumbe siyombona masinaleyo mali leyo sishare lokho esinakho naye abone ukuthi asibangi lutho thina naye ngoba asibangi lutho ngempela thina naye uyena ongasifuni akasifunanga nje sekumele phambi kwenkantolo wathi nje akasifuni ngiyafisa nje ngempela noma mangakhona umuntu nje kuthiwa yena uyakwazi ukuhlala phansi akhulume naye ambuze uzizwa kanjani ngalesimo esikhona ngoba phela sikhulile sibadala manje lento lokuthi ngiyezwa ngelinye ilanga kuthiwa sibona ubaba wakhe egula ade sibona ubaba wakhe ukuthi ayifiki kahle siyafisa yabo nje ngisasebenza sisho nje siyafisa ukumenzela something enhle azoyijabulela azoyiqhenya ngathi nangoke sefike yona yonke lento bazama okwesibili babuyela abafana bakhe waphinda same thing wathi yena akahlala eMtshondolo wathi uyazi lahlela khona hlala eMtshondolo uzobe ezothini namathuna abazali bakhe lapha ukade amathuna abazali bakhe so siyafisa ngempela ukuthi nanokuthi masisebenza thiwa siyasebenza umuntu uthola umsebenzi siyakwazi ukuthi silungisele inkinga esinazo mhlawumbe sihambe samisize njengoba usho nje bhuti wami ukuthi into ukuthi bengahamba bona beyolungisa mhlawumbe bengaba nayo leyo nto ukuthi mhlawumbe singahlanza ndawonye sonke ukuthi mhlawumbe ngoba into wayikhuluma yini ubaba wathi mangabe kuthiwa siyafisa ukuthi kuphinde kube khona umdlelwano mase ngesahlala ndawonye ufuna imbuzi ezintathu masimbuza ukuthi imbuzi ezintathu ezani athi ezokuthi uxoliswe kulela gcekela libangela umsindelelo abazali bakhe so lonke lonto leyo singayithola phi imali masingenayo esivalele into zethu ehambe ekhuluma zonke izinto ngathi esibiza ngawo wonke amagama kakhulu nje mina ayikho into angifisela yona right ingakho ngithi ngize ngitshela ukuthi amabhadi enzeke empilweni yami shuthi vele ilento ayikhuluma ngami leqale kusambe nginika zona ngingenzanga lutho ngoba nangabe usuku lolo lempi angikaze ngize ngimthuke ngoba vele sikhole simsaba ngamcela into eyodwa ngicela ukhipha uma ngoba mawuthi uyambulala angazi ukuthi ingane zosala mina ngikhulise kanjani ngubani elokhelwa ke ethi nje ngeke kuphume umuntu lana ufuna ukukhipha isidumbu so mina nje ngokwami njengoba ngizela bhuti wami ingoba ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga mangingathola lo msebenzi loyo mhlawumbe sihlanganisele ukuthi sihlanganisane nobhuti wami ngoba siyakwazi ukuhlala phansi sikhulume sonke yes sibonisana ukuthi noba fethu yazi ake siyenze lento ayifunayo mhlawumbe ukuze kuthambe ikhanda lakhe mhlawumbe akakwazi nokukhuluma lento ayifisa ukuyikhuluma engaphakathi kwakhe bese kuyalungiseka ke siqhubeke nje impilo siphile impilo right nanokulento wayezisho ngami mhlawumbe akhuluma ukuthi weyisho la mhlawumbe idlule mhlawumbe nami inhliziyo yami igezeke ukuthi lento engibhekana nazo akuzona ukuthi ngoba yena weyikhuluma kanje so mangase kuthiwa ngihlanganisa izinsizwa nginezinsizwa engazana nazo mina omvokathusi omvokaxulu nombani kokhona la kwi-podcast ongathiwa nayo uyavolontiya ukuthi sihambe engekho amakhamera siyithisha siyongena sihlale phansi sikhulume naye siluze udaba ukuthi kahle kahle yini inkinga ubona ukuthi kungaba inkinga ngaleyo ndlela le ngangisiza kakhulu mina ke nje mina ngedwa ngangisiza ngoba ngiyabona ukuthi noma ngikhuluma nabo sebelilahlile ithawula mina nje ngangisiza ngoba nje behleli kanje yayedwa egcekeni elingakaya uyacabanga lo muntu mangathi ushonile singezwa nini sizwe ngubani ngoba lo muntu akabafuna abantu enjalo nje akabafuna abantu so ukuhamba siyolikhuluma udaba siliqale naye ubona ukuthi angeke mhlambe kube nolaka kuyindoda ekwazi ukuhlala phansi sithulalela isixoxe naye yabo nje manje ngafika kahle nje thiwa nizwile kahle ukhona umuntu ohambayo futhi thiwa nizwile kahle ukhona imfikele nje kahle nje kusese isikhathi sekuseni ngeke ngakhuluma uyokhuluma kodwa into engimene yazi ukuthi uyohleze beka kabi thina ingekho nempendulo enizoyithola ukuthi iyiphi kahle kahle ireason yenza ukuthi kuze kube kanjena ayikho into awunikaza yona kodwa uyonitshela nje ukuthi kangesiyena umfazi loyana akuzona izingane leziyana uzobala mina futhi
abafana uyabathanda mangibheka mina uyabathanda ukuthi mase befika phambi kwakhe shuthi unale enga ukuthi ngangcono bahleli naye yes ngangcono abekho noma ngoba umuntu angamfuni kakhulu imina noma udaba nje lwethu lulapho dadwethu lulapho nje butwana asike senze indlela ukuthi ushiye inamba yakho kubabukeli bethu emakhaya yebo bekwazi ukuthinta nomuntu nama suggestions nezinto umuntu mhlawumbe angathiwa uqhamuka nawo especially ngezinto ezithinta into zesintu nengezinto zokugezeka nokususa nje yonke ithunzi lezi nezithunzelana engathiwa ziphekwe ekhanda lakho okuyiziqalekiso mhlawumbe ezayisuka kuyena nanombani ke mhlawumbe ongathiwa uqhamuka nethuba lokuthi ethi ingane yami nanku umsebenzi khulisa izingane zakho noma khulisa ingane yakho wondluma wakho kumanje kakhulukazi ngoba ngiyabona ukuthi obhuti bamphela njengoba na bekhulile umuntu uzoba nomkakhe nazo ndlela umka ngeke lokho ebondlana noma ngikhona mina ngihleli ngingenzi lutho ngiyafisa nje ukuthi ngathi ngathola something uma ngifisa ngathi angahleze happy ejabule ngoba yamlimaza lento yamphazamisa akasiyena nomuntu othanda ukukhuluma kodwa mina ngiyambona ukuthi yamphazamisa lento ngoba uma akaye umuntu othanda ukuthi akuhlupha acela izinto afuna izinto umbona wena ohleli nakuthi uyayidinga lento le bekungcono ngisasebenza bengikhona ukumkhava ngimenzele yonke into ngivale naleyanto ukuthi wahlukumezeka angacabanga kakhulu ngishegula uma akasho ukutshela ukuthi uyagula uma umbona abana ukuthi ayakekho right ulele uzombuze indaba kwenzakalani athi asencane kunihlupha ngiyagula ngoba uyabona ukuthi metshela mina ngoba ngingena mali ngasebenzi ngizothi senihlanze nani eish uyabona ungashiya inamba yakho dadwethu ungashiya inamba yakho ngisho nje manje yes ungayisho inamba yami 071 073 011 7393 ngiphinde mengasho ngokahle 073 011 7393 nontando igama okay siyabonga kakhulu babukeli bethu emakhaya ngicathi usindizwile udaba nenkulumo kade sikhuluma ngayo ukuthi sisuka kuphi phelela kuphi udaba olukhulu nje kakhulu udaba oluthinta izinto ezenzeka emndenini yethu nezinto ezenzeka emakhaya ethu mhlambe nomunye wakwakomenzekalela noma kwakamehlela wakwazi ukuyilungisa ikakhulukazi ezimo ezikhulunywe abazali bethu phekwe impilo zethu zinendima enkulu ezidlalayo emqondweni yethu kakhulukazi ngoba hlezi unento ukuthi izinto mazinje mhlambe kudalwe lokho mangabe mhlawumbe khona omunye umuntu ongasiza udadewethu even psychologically because I can even tell nje basikhuluma nje lento yamhlukumeza into esuka kude kudala ngesenzo noma ngesandla sikababa wakhe kuningi kakhulu engifeel ukuthi okunye akakwazanga ukukhuluma ngenxa zokuthi mhlawumbe bezama ukuprotect ubaba wakhe okanye bezama ukuprotecta ezinye zezinto mhlawumbe akangathanda ukuthi ababukeli bethu beyithole emakhaya if khona umuntu oyi psychologist onolwazi lezinye zezinto noma mhlawumbe ozwile ongakwazi ukusiza udadewethu mhlawumbe ifamily ingakwazi ukuthi ithole iclosure nakwezinye izinto naye akwazi ukuthola iclosure kwezinye izinto and then okugcina if kukhona umuntu ongaba nalo usizo lokuthi udathathu umsebenzi nakho lokho singakujabulela kakhulu ngiyacela ke abanama suggestion nezinto ezahlukahlukene useyishila inamba yakhe singazama ukumthinta sixhumane naye sikhulume naye sibone ukuthi khuluma sibekana kuphi nathi ngizozama ukuthi ngithinte lezi insizwa I hope uthi usuyayibona nje le video le nomfukaqulu somntwana